Ngizokhuluma ngompumulo. Sothinta indaba yokufa kwey'ngane ezazidla ama-chips. Mase sibuka iroli kaMpumulo, sibuke udaba lwePhalaphala. Mase sibuka iroli kaMpumulo, sibuke indaba yokuqokwa ka-Deputy National Commissioner. Mase sibuka uMpumulo, bese siyibuza ukuthi kungani uMpumulo singakasungumi sathi akahlike esikhundleni, ngoba uMpumulo uma bengena esikhundleni naye kwakunamatemu amabili ayekhona. Elinye lawo matemu ayethi Zuma must fall, elinye lo matemu lalethi pay back the money. Kungani mabe sengibukela ngizobuza nje lo mbuzo, kungani as-South Africans singakafiki esigabeni la sithi khona kwanele-ke manje uMpumulo akehle esihlalweni sikaMengameli. Kufe iy'ngane zidla ama-chips. Sahamba sawophonywa my friend, ngoba iy'ngane ezothenga apha ama-chips go my friend, kodwa ama-chips akhiwa somewhere. Kakhulukazi la sengingabona khona kwakhiwa ama-chips ofohlo laba yimboni eziphethwe isikhathi esiningi ngisazibonile, angisho ukuthi zonke, eziphethwe ilabantu ekuthiwa amaSulumane. Kodwa uma ubuka iphakethe lama-chips phela uyakwazi ukutrace ukuthi ama-chips lawa akhiwe kuphi. Why uMpumulo engayanga kubantu abaphathelene nezokudla nokuphepha ukuthi abalandele phela ukuthi behlangene namaphoyisa, abalandele phela ukuthi lama-chips aqhamuka akhiwe kuphi. Bahamba obheka i-environment yakhona ukuthi ikulungeleni ukuthi ngakho ukudla kuzodliwa ziy'ngane, nokuthi upoison uzotholakala ema-chipsini nje ukubulala iy'ngane okade ufinyelele kanjani lapho. Ezinye zey'ndawo engisangene kuzona bazotshela abantu abadrive ama-trucks nabadilivayo, abadrive amaveni nama-Quantum, bazokutshela uma beke bafika ey'ndaweni kakhulukazi ey'produce ukudla ukuthi kuqathuke kunjani lapho kulezo y'ndawo lezo. Into othi uma ufika ushawa amahloni ukuthi yazi ngiyangiphinda ngidle lento. Esinye seyizathu ezingabadla ofohlo, because uma bengibuka i-environment yala ngingena khona wakhe khona ofohlo, ngabona ukuthi kahle kahle lento ayifanele ukudliwa. Umcola iphunga elilapho. uMpumulo kwenziwe yini ukuthi angaqoki ithimba elispecial elizokwazi ukuyophenya maqondana nokufa kwey'ngane ey'bulawa ama-chips. Sizoke ePhalaphala. Umculo umemezela ukuthi udaba lasePhalaphala umbiko wakhona uclassified noma uyimfihlo. Ngizophuna nje izathu ey'ntathu eziye zenza ukuthi umbiko kuthiwa uclassified noma kuthiwa uyimfihlo. Okokuqala, kuye kuthiwa umbiko uclassified ngenxa yokuthi kungase kwenzeka ukuthi uma ngabe umenyezelwe emphakathini uzodala izimpi. So-ke uma ngabe kubuyisa umbiko wePhalaphala namamiliyoni atholakala kusofa, uzodala ziphi izimpi, obani abazodwa. Okwesibili, isizathu sesibili ukuthi uzodala uqhekeko phakathi kwamazwe, ukusho ukuthi South Africa nezwe elithile noma namazwe athile. Amamiliyoni atholakala kusofa uma bekuveza umbiko ukuthi afinyelele kanjani laphaya azoxabanisa iSouth Africa naliphi ilizwe. Sisalapha ekuxabaneni nasey'mpini. Kwenziwa yini ukuthi iSouth Africa ingathathi intsha ihambe yoyitrain emasosheni, iyitraina lezi zimpi, i-investe ey'khalini, iqinisa impi yayo ukuthi ibe semandleni, ukuthi ingahambi ikhothamela uTrump. Ukuthi South Africa nje ibe yi-status free esiyimele futhi esazi kahle ukuthi noma ningeza bafana asinisabi. Kwenziwa yini South Africa inga-invest lapho? Fine-ke, iliphi ilizwe leli lizoba sempini neSouth Africa noma namazwe ayezongena empini neSouth Africa uma kuthiwa kuthatha umbiko wePhalaphala utshelwa umphakathi ukuthi kahle kahle lamamiliyoni aqhamukaphi? Okwesithathu, isizathu sesithathu sokuthi ngingaxabana ama-institutions within the country. Fine-ke, amaphoyisa, amasosha, ama-security in this instance izinhloli. Lokho nazi ukuthi inhloli nazi ukuthi investigative unit, I think. Ngiyacabanga ukuphiko lenhloli, anginasiqiniseko kahle kahle. Kulama institutions imaphi azoxabana? Ilaba abaphenyayo bexabana nobani? Obani kulaba aba-involved ukuthi kuze kufinyelela amamiliyoni angene kusofa? Kulama institutions iyiphi institution ebi-involved ukuthi lamamiliyoni amadola agcine esekusofa lapha ePhalaphala? Okwesibili, umuntu ekufanele ukuthi athathe lezo zinqumo u-NPA. Lokho u-NPA phela bambiza ngokuthi uDominus Litis, lo abathi i-master of lawsuit. Nayo u-NPA umele uprosecutor, ubani lo prosecutor owathi udaba lasePhalaphala siyaclassify-ke manje asisulenza lube public. Mese nikeza lezi izathu ey'ntathu engasenhla engiyibalile, nakhona
mhlambe kuvele kuma South Africans ukuthi ngoba sebeyazi utholakala amamiliyoni lapha kuvele ukuthi kahle kahle nazi izinto ezizobonakala pertaining lento bese mhlambe bangaliveza kakhulu udaba ngoba phela selu classified but kubeka iSouth Africa nje esithombeni kungani lolu daba bethi lizoba imfihlo loba imfihlo kanjani ngoba phela sesiyazi ukuthi uMpumulo bebengamamiliyoni ama-dollars kusofa and ngokomthetho eSouth Africa awufanele kuba nesamba esithile semali esihleli endlini uya-advise ukuthi imali ayigcinwe bank ukuze ibhenki lizokwazi ukwenza nazo idume ngazo esobuye sikhulume nazo ngelinye ilanga ngoba phela nalo ibhenki nalo yigebengu nje lezo kodwa ezigebenga ngokusemthethweni asiluleke lapho size udaba lesibili lesithathu la siqale ngama-ships sezengephalaphala okwesithathu ukuthi uNational Commissioner ngokwa Act of 68 Police Service ya-1995 uveza iminxa emithathu emaphoyiseni uNational Commissioner, uProvincial Commissioner nama-members of police. Akukho la kuvela khona uDeputy Commissioner. ESouth Africa angoba nginalo ulwazi kuqaleleni ukuthi kube uqokwe o-Deputy Commissioner nakhona isiphi isizathu esanikezwe ukuthi sekuzoba khona uDeputy Commissioner uma ngabe ku-Police Act 68 of 1995 engaveli u-Deputy National Commissioner kodwa kuvela u-National Commissioner, u-Provincial Commissioner nama-members of police, i-structure leso samaphoyisa. Kunini la kuthiwa khona sifake no-Deputy Commissioner ngasiphi isizathu. 2, uMpumulo akanaso nisandla sokuthi umnumzana usibe ayithole selapha kuleya position. Why? Mabu umnumzana usibe umanalyzer umuntu ofundiswe ukuthi kuyahlonishwa. Uhlonipha abadala, uhlonipha abakuphethe. Into nje engiyixoshe lapha kuleyana ngoba kuke wavela ukuthi uke waveza yena ukuthi kwanezintolo ezivela ukuthi yena uphenye umnumzana uCele wasebuza ukuthi nginompheka kanjani umnumzana uCele ngoba uyibosi yami umphathi wami. Ngayibuza ke mina ukuthi kanti umuntu mabe umphathi wakho enukeke emacaleni kushuthi akaphenywa yini ngoba phela umsebenzi wakho lo ukuphenya. Kodwa ngoba wafundiswa ukuthi abantu abadala bayahlonishwa nabantu abakuphethe futhi bayahlonishwa, ngiyam-understand ukuthi uqhamukaphi. Mhlambe naleyo kufanele siyibuke ezisizwe samaZulu ngabe sifundisa ingane zethu ukuhlonipha ukuthi ukuhlonipha nako kunomngcele yilapho la ufika khona udweba umngcele ukuthi ke from la kuyaphambili ke hayi ke usuyabheda ke manje unhloniphi iyaphela la kuyaphambili siyalungisana kahle siyaxoxa le ndaba siqede bese siqedile ukuxoxa sihambe siyogeza emfuleni bese siqeda ukugeza futhi siphinde siqhubeke nempilo ukuze sazi ukuthi mabe sinweba ama-boundaries enhlonipho kodwa mina nawe sesiyazana ngoba phela inhlonipho kwaZulu ihamba ifike leso sigaba la khona umngcele bese nesokuxoxa emese ningcolisene bese niyogezana emfuleni bese niyogezana ngixhawulana nibuye senizwana futhi umase ama-boundaries okuhlonipha ke bese yahlehla ngalokho kodwa kubuye ngathi umnumzana uSibiya umuntu ohlonipha kakhulu nanendlela ayiyona uma ubheka umuntu othatha ama-instructions ngaphandle kokwabuza uma beqhamuka kuma-superiors. Ngenzeka ukuthi uMpumulo unesandla ekutheni uSibiya athathwe abekwe lapha yiya ukuze uma befuna ukwenza imikhuba yabo kube ukuthi uNational Commissioner uya somewhere then a-acte bese bamtshela ukuthi enza lokhu ebese ngoba ukhuliswe ngenhlonipho ebese vele dedela kwenzeka ukungcola athi uyabuya uNational Commissioner sekunezinto eseyiphasile ezi-wrong. Ngiyabuza nje angisho ukuthi njalo ubeke ubani uSibiya uMpumulo akanaso nesandla ekubekeni uSibiya kuleya position. Kuningi ke singakukhuluma ngoMpumulo okurong. uMpumulo uthi akamazi umshana wakhe kodwa futhi uMpumulo kuvela isithombe sakhe ehlelela umshana wakhe naye eVrandi futhi kubonakala ukuthi hayi abantu abazanayo abantu mabehleli babona babe bele-relationship endala indlela abarelaxe ngakhona bayazana laba from kudala futhi. Kodwa ke phela ngaphika uMpumulo athi hayi AI leya kwangemina leya ngaphika athi kwakuyi-AI isithombe edithiwe sa-Photoshop kodwa akuyena lo hleli lapha. Unfortunately izinto ey'ndala zikwazi ukuma in the court of law zikubophisa kufana noma ufika wantshontsha esitolo abakwazi ukuletha i-footage yecamera bafike bayibeke esitolo bathi ayuyena lo bese uyaboshwa ngaloko. No, you have to kufanele kube ne-proof ekuthathayo ikuplace
ney'mpahla ey'ntshontshiwe and so on and so forth, but i-footage iyodwa ekwazi ukukubophisa. Ngagcina kunjalo mhlawumbe sekwashintsha-ke. Kodwa-ke ngifuna ukubuza ukuthi kunini la sizothi khona uMpumulo manje akaphuma esikhundleni, ngoba naye ngene esikhundleni kwakuney'qubulo ey'mbili. Esokuqala sasithi Zuma Masifole, esinye sithi payback demand. Kunini-ke la sithi khona South Africa, ngoba kuyabonakala ukuthi uMpumulo somehow involved ey'ntweni ey'ningi la, and as umkhuzi wempi eSouth Africa kubuya sengazukuthi umsebenzi ungenhla kunaye, yena uthanda ukusalela ngenzansi. Kunini la sizothi khona kwanele-ke manje uMpumulo siyakucela ukuthi uhlale phansi, ebese sikuphenya kahle usuhleli phansi, ebese-ke uboshwe ekufanele ukuthi uboshwe. Kunini la i-country finyelela khona lapho? Okwamanje angiyivale la, sophinde sibonane mhlawumbe kusasa ukuthi siqhubeka nani, kodwa ngicabanga ukuthi angisizokhuluma ngomnumzane Sibiya. Angiboni ukuthi kune-justice ukuthi ngiqhubeke ngikhulume ngokuvela enkantolo mayelana nokuhlatshwa kwakhe ngemibuzo. Mhlawumbe uma ufuna ukubona mfowethu ngihamba uyibukela, because ngivele ngizizwe ngidabuka. Angiyibambe lapho, sibonana kusasa.